Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubabazwa Isihluku somama obulala izingane zakhe ezimbili emva kokuxabana kwakhe nonina. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi landbola khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamwelekela igama lami usibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ngicela usilandele ko Instagram @zwide_medu. Bexabene nonina wesifazane ekuthiwa ubulale ngesihluku izingane zakhe ezimbili enonyaka neneminyaka eyisikhombisa. Wabesezama ukuzibulala esigamekweni senzeke esigodini esakwahangaza embazwane ngaphansi kokwamasipala wakamhlaba uyalingana ngomsombuluko. Lo owesifazane uneminyaka engu-26 kubeka ukuthi uyalulama esibhedlela emva kokuziphuzisa umuthi wamagundane okuthiwa ubezama ukuzibulala ngawo kulandela ukuthi ebulale ngehluku izingane zakhe ezimbili. Kuthiwa enonyaka uyibophe nesihibe socingo entanyeni wayilengisa esihlahleni esisegcekeni. Eneminyaka eyisikhombisa ubese iphoqa kuba mayiphuze amanzi abewafake umuthi wamagundane. Ngokuthola kwesolezo kubeka ukuthi umsolwa ugile lo mkhubo phakathi kwamabili ngesonto kuzosa kuba umsombuluko. Uthe uma ibona ukuthi izingane sezishonile wabesebophela intambo uphahleni lwendlu wazama ukuzikhunga naye ngebhadi intambo evele yaqashuka. Kuthiwa uvuka ekseni wayothenga omunye umuthi ukuzibulala amagundane esitoro wabese uphuzela endleleni engakafika ekhaya. Kunokuthi umbulale ukuthi uvele wamphalazisa ukuthi uyelulama esibhedlela ngaphansi kweso lamaphoyisa. Imbangela yokuzibulala kube ukuthi isuswe ingcabano abenayo nomama wakhe emva kokushiya izingane zakhe eye endodeni. Ubese casuka umama wakhe wamlanda khona endodeni wafike wamthethisa wabeseshiya izingane egcekeni. Bebese bemphoqa kuba abuyele ekhaya kubokwe endoda. Nangampela ube esebuyela ekhaya kodwa udlule wahlala kunina khulu wakhe anduba abuyele ekhaya. Uthe mayifika ekhaya kwaba khona ukukhilisana phakathi kwakhe nomama wakhe wagcina esethathe isinqumo sokubulala izingane. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni sakaZulu-Natal uColonel Nqobile Gwala uthe amaphoyisa asembazwana aphenya amacala okubulala umsolwa usesibhedlela ngaphansi kweso lamaphoyisa. Bafethu lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.